Anisakame sengathambeni ngikhumbule kanje. Anisakame, anisakame. Manje baby, uthini ngale ndaba leya yesithembu? Ngizovuma phela, ngizothina ngithi ngiyakuthanda. Ngempela? Uzokwazi ukumelana nabo mnakwenu? Hayi bo, makuthi-ke yena akangideleli ngizokwazi. Let's say ngifuna abafazi abayi-5. Hayi bo, hayi-ke. Kanti nifuna ngibe nangaki? Cha. Kanti nifuna ngibe nangaki? Bengifuna ukuba ngedwa kodwa sesibababili angithi. Ngempela? Ngiyakuthanda, ne? Nami ngiyakuthanda. Uthole nabafana bamabhinca. Hayi bo, wena yini lezinto ozikhulumayo? Noma awuboni like lo mfana lo ukuthi unjani? Usuka la usuka khona uzokhuluma lo doti owukhulumayo la. Sho ma ngikhuluma udoti ngithi mina bengizokufaka ebantwini abahamba ngama-GTI wena ubhizi nale nalo muntu lo ogcoka isigqoko sabomkhulu yini Chomi? Kunama-GTI. Bakhulumi nami kanjalo. Hayi wena awuboni ukuthi awunamali uzomenzani angeke umnikeze nemali yokuthi ayenze inywele. Ngisemathandweni. Siyakambani bafit lento kushayekile yabona manje kumele sihlanganise something yabona asikeni kayishaya maybe amakhota ayi-2 or nithini bafit ngale ndawo sishayine i-case yonke ke sho ukuthi manje asingenini asibangenini bafit. Ayifede yizo mfethu, yazi hambani asingeneni ngaphakathi vele nasemheshweni asivayanga kahle azishe ba. Asiyeni bafit. Yizo. Angiyilapho ke mina ayi ngiyocherry futhi lapho mina ngibhizi endlini. Engingivaka bafethu Ngasokabathelela amabhili. Asicabangeleni. Akusinto bafethu. eshaya To God bafethu, futhi. Ah bafethu angicabani imali asihlanganiseni imali bafethu. Angeke songena kayetha Uyasithatha ngasansi manje angithona. Angeke. So uthi bekuyinto eyisikazi ndoda. Bafethu abontombazana ontombazana sina kunokazelaphi yini ukubamba inkunzi nini? Kunokazelaphi abamba inkunzi. Ah bafethu asiyeke. Yeke sikwazi ukungena. Thina sovota, sovota, thina sovota ezweni lethu. Ithi thina sizovota ezweni lethu. Imani imani imani. Wo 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 wo. Yini manje wena? Ngiyanibona niyagida nje la. Kumnandi nijabulile. Vele. Wena uyakhohlwa ukuthi ubufuna ukungidubula ngalela langa. Ubani? Ubani? Hey we boss unamanga lo. Angikaze ngikwenze lokho mina. Angikaze ngikwenze lokho. Unamanga boss. Ini madoda. Hayibo. Ngeke. Ngeke. Awubhuza yami angikwenzanga lokho sikhulu sami angikwenzanga lokho ngempela yazi angikwenzanga ngangisukela sikhulu sami. Bangisukela bhuza yami bangisukela sikhulu sami. Hawu ngiyaxolisa sikhulu sami. Hawu uyangishaya. Uyangishaya sikhulu sami. Umfowethu mfethu, umfowethu. Umfowenu bamthathile ukhona lapha ehostela manje bamvalele ngiyakutshela. Ngobani? Bona boThushona. Oy oy ngeke. Ngiyakutshela ngesikhathi ubhizi umatasatasa le bayasenzisa la ekasi. Manje uthini? Soyibona indaba yakho. Asiyeni bafethu or sithini? Hayi, Wena uthini? sobalala. Umkhulu wethu baba uwesiphethe manje ufuna sithini? sobalala. Sozongawe mfethu. Ngathi siyeni madoda phela ubhuti wami wokugcina umncane. Hayi kodwa hayi mama nesibalande ntambama. Kodwa angishaya sikhulu sami. Ah, Yekela leyo ndaba. Yekela leyo ndaba. Asekho lapho. Manje sesila. Indaba ndaba ishubile. Ufuna ukuthini? Bamcovile ugazi noma bangambulala sothini thina kusasa? Hey. Ninjani ma? Abambe Thandi ngathi nilibele nje uba kwenzeka ntoni. Ngoku alikho ixesha lodlala amadoda sibe sijikajika sidlala unopuca sigwegweleza. Ngoku kwamele sihlale ngqo emxholweni. Ukhuluma ngani mfowethu? Yini manje? Cacisa baba, hawu, cacisa. Anazi kanti. Cacisa. Cacisa. Phela ngazo, khuluma cacisa. Ndiyabona nini uba niziziphukuphuku madoda. Madoda, sithi isiXhosa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Hey, awume kancane ngeenkondlo zakho ndoda. Ukhuluma ngani? Hey, lo muntu lo. Hey, Uthe njani? Ngilalele ngazo zombili. Kuthiwa inhlwa ayibanjwa isavele ngenhloko. Kahle, kahle. Hayibo. Hayi nimlaleleni manje Madoda, niyayazi uba sinotshaba liyasikhangela liyasijikeleza. Mabalengwe u-too short nale nja le bathi ubani cebo lakhe lo mfananyana omncane kangaka. Oh, kuna ngalabantu labo. Umabalengwe. Umabalengwe ungena phi manje la? Ayithi nina nathi imali ngayidla nabafowethu. Manje nina nihlabe ngapho. Iyanithinta. Ikhona inkinga, cebo lakhe inkinga. Uthini cebo lakhe? Mamela mntwana. Oh, nifuna ungisiza. Sizoba. Mamela mntakamama. Mamela mntakamama, uzukhumbule ithi le nto wathinta abafazi, wathinta imbokodo. Yaphinda yatshintsha nje esithubeni, yathi wathinta amadoda, wathinta izinja. Ngoko ke mntakwethu othinte wena. Hayi hayi wena ungangibamba njona. Ungangibamba njona. Ngoba mfana wami yazi. Angifuni intanga yakho. Ah mntaka baba. So khona. Hawu bhuti, wayezimangaza. Kwenzakalani kanti ngempilo yenu bafethu? Wena uhlezi ulwa, mayungali bahlezi bakutrapa. Kanti kwenzakalani ngempilo yakho mntakwethu? Hayi bengali sisi besikhulumisana njengamadoda. Mina futhi nje bangithethela ifoni. Thethela ifoni. Batshela ifoni. Cha nomdade yazi inkinga lanxile kakhulu mfethu. Ifoni iphi wena? iPhone lena but iPhone 3. 3. 3. Kanti iPhone. Oh, iPhone 13. Hayi ningathini bafowethu. Ngoba la bakuthathe ifoni. Abanye abafana nje omunye nje ongathi unegwegwe nje uthi nje ukuba mnyama nje ngokwebala futhi. Hayi. Kodwa ke beko namabantula msiza nje. Hayi. Uma babona ngabakhona. Hayibo nawe. iPhone 3. Hayi ayikho leyo. Ungazothi 3 pho. Wena. Awazi ukuthi there's no mastermind in pronunciation. Hawu uyancane ke sisi. Uyasidida phela manje. Ufundile phela. Uthi siyabalanda noma sibalandi? Leyo fithi kuliza la. Manje nawe ubazi nje labantu. Awubazi nje. Sobazi Wena Fifi wena. ngendlela. Wetata, awukhulume nalona yazi. Sicinge kuqala. Sicinge siqonde phambi koba sithathe isigqibo madoda. Ngoku liyafika lona ixesha loba sithathe isikrweqe simisele empini. Okwangoku alikafiki ixesha laloo nto. Safuneka kudliwa amathambo engqondo madoda. Ya, asiphume sigxamalaze. Njalo. Asiphume sigxamalaze mfana. Siyamjoya futhi. Ya. Uyajola wena. Uyajola wena. Usakwe. Bantanex, Sapi, La Sugar Man, Masalsa Sugar. Ngiyakutshela. Hayi wena boss. Yazi kanjani lento le? Ngizokuxoxela kahle. Cha ngifuna ukuyizwa mina ukuthi yini le engaka madoda engingayizwile niyaziyo. Ya lento iqala lapha. Ya lento izongihlupha. Awungichazele. Ya lento iqala lapho wena mfowethu. Labantu laba uzothini? Bafuna kahle bahlanganisa into engahlangani. Ivini lento kahle hle mangabe ningitshela noma ngidumale noma ngijabule. Ngenze kanjani? Eyi kona akuyona into engingathini mina mfowethu wona boss kahle ngizoxoxela kahle mabalema. Akuyona into echazayo, into ayichazi. Imbi into embi ngempela. Ngoba into ihlangene ngokuthini uyakhumbula ukuthi ayisalahlekelwa isigidi semali. Wena bhuti ngizokuchazela kahle yabona. Kodwa khumbula sayisalahlekelwa isigidi semali. Ya. Salahlekelwa irand lemali eliningi kakhulu. Eh kodwa iwe madoda usungitshela. Size sifahlake nje sihlale nje ama-15 years lapha egancane. Lalela-ke bhuti. Exoxele kahle. Kunabantu la esebegijimisa ushuni engingawazi ukuthi uhamba kanjani. Bakwazi ukushaya umfowethu lomncane lo. Hawu kahle mfowethu kahle ngeke. Bangaze kumshaya kabuhlungu kabi. Nawu futhi bangakufakazela. Kufana kanjani kufanele nithathe isikhathi esingakanani ningazise le nto kanjani bafowethu nize nizongazisa manje. Wena mfowethu wena nawe uyazi uyawabaleka le ekhaya. Wethu Sazama ukuthi akuthinta uyawazi nama-network ekhaya ukuthi abuyehlunga. Hawu bafowethu yazi ngalokho ake eyidlishiyele ke lapho bafowethu. Ngoba nazi bafowethu mina ngumuntu la engifika khona mangisekhaya omakhalekhukhwini laba babanzima ngiyeke kufuna ukuthi ngikhuphule le egqumeni. Ingakanani lento bafowethu eningitshela mina ngoba angiyazi nithule nathini. Akhona siyakwazi lokho na boss ukusho kahle. Ubani lo? Ubani lo? Ngichazeleni ubani? Yeah, ubani? Yabona ke manje umuntu esazi ukuthi uzothinta thina nangelinye ilanga sombamba. Ngifuna nina Ongiphatha Fred. Angiphambila chomi. Hambelayo. Chomi ngikitaze. Oh chomi oh. I miss that moment. We chomi. Ayi kahle-ke mfethu, hayi bo yena into oyisho nje. Yoza kupantsula lami. Shaya ngo-200 ispeed esilapha mfethu. Awungeke ukhone ngisho nawe Uyasho. umncane nje, umncane nje mfethu. Umncane uyingane nje Hawu lapha. nje, yena wami Uyingane, uyayenza. uyingane, Yo. uyingane. Hayi kahleni mina ngalamadoda nothisha. Uyiphethe ke ivolovolo. Iyayenza umsebenzi chomi. Uma ngayibona yo chomi ungabaleka. Chomi ithe. Yo, hayi Chomi awuma, hayi awuma lento iyayenza. zakho. Yo chomi. Yo, akachazi. Chomi awubone lokwenzakalani. Chomi awubele la. Yo. Yo. Awubele la.